Macingwane ndoda madoda ningakhulumi ngejele. Thina siboshwe kakhulu madoda. Cha awukahle nawo uma sisalela umacingwane awuthule. Lo macingwane awusho uthi indaba yakho le encwadi owagcina uyibhala ejele kwenzakalani? Uyabona ngabhala incwadi ngesikhathi ngisasejele. Lapho engangikhuluma khona ngobuhlungu bokuboshwa, uboshela into ongayazi. Uhambe kuthi uyabuya abakini bahlupheke bafuna abameli befuna imithi yamacala kuthi uyaphuma icala lize likugojele ngempela ngento ongayenzanga. Nempilo ke yasejele ubuhlungu basejele ngoba ijele ungeza umuntu ekhuluma esuthu uphuthu. Ibhlungu impilo yasejele. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngangibhala ke leyo ncwadi leyo ngibhala ngempilo yami nangabafowethu engibaficele ngoba baningi abantu ngaphakathi abasejele ababoshiwe. Ababoshile izinto abangazenzanga. Ngabhala leyo ncwadi ke ngesikhathi ngisejele. Kanti isihloko saleyo ncwadi sasitheni mfoko Macingwane? Isihloko saleyo ncwadi sasithi ngibophiselana. Ngempela kanti wena uboshelweni ke vale kahle ke nje. Lalela ke. Uma ngiboshwa mina ingalesikhathi besisakhe ngala eBergville kunendawo okuthiwa iSezwelisha. Ngangithola umsebenzi kunomngane wami wase eHowick wayengitholela umsebenzi eHowick kunendawo okuthiwa iSesidara ekolishi lezolimo. Ngangihlakulwa lapha amaklabishi. Angizwa ukuthi ngithini? Mangithola umsebenzi hayi bese ngihamba ngekhaya ngiyobabona kwi-weekend. Hayi mangifika lapha ekhaya kanti kuluyingane zezikole. Makulu ingane zezikole lento iqala ebholeni yagcina seyilwe ezikoleni ingane seyihlaselana nasemakhaya. Kusho ukuthi mangizoqhamuka la mina ngasesikoleni eprimary ensuka ngihlala. Ngiqhamuka izingane zizimpi zohlangana. Mayiqhamu izohlangana impi bese ngiyihlukanisa. Ngixoshe laba basemazizini. Bendawo kwisemazizini ngalanga kubo ko Big Zulu. Ngicabanga ukuthi Big Zulu usayikhumbula lo ndaba ngoba wayekhona. Ngicosha amatshe ke ngijahe lezi izingane ke zasemazizini ngithi fuse ekhambane emakini. Ngibajahe ke babaleke. Kanti kulabafana basezwelisha khona ophethe isibhama dubulo. Kanti kunomunye umama obonayo. Le ndaba ke hamba kugcina sekubizwa izinduna ke seyikhuzwa. Mayikhuzwa le ndaba khona izinduna namaphoyisa emhlanganweni kusuka omunye umama. Athi lo mama imbi lento ukuthi ikulwe ingane kugcina seyingelwa nabantu abadala abangafundi izikole ngoba umcuno wejaha abafana basemazizini wazobadubula ngesibhamu. Ngaleso sikhathi isibhamu anginaso. Ngithi ngiyaphika kwasuka uMhadebe uyiphoyisa uyishaya kakhulu eBergville bayamaza baseBergville wathi Hadebe uyadlala ke leso sibhamu siyasifuna. Futhi mina ngithi uHadebe uyayikhulumela. Kwathi ngakusasa kwakhona kwakumgqibelo sasihlele esitolo ngaphandle kwesinesitolo kufika amanzini. Kwakuhleli mina nomunye umfana uSiphiwe wakabheka. Nomunye umfana kwako wakantandu sakhiseni usashona ke ngathi umoya yakho ngalala ngokuthula. Sathi sisahleli kanjalo kwaqhamuka amavini sabona nginto uzehlala phezulu kanti amavini ezela esitolo wathi mayema amavini kwehla elinye ibhuno bathi ngabe kuneyibhula lashaka kuthi likhohle isibongo salo noHadebe namanye amaphoyisa bathi bes approach nje savele salala phansi. Abasikhahlelanga kanje kodwa umuntu ababemfuna vele yimi. Ngoba ngagcina mina uHadebe engikhahlela ngeibhuzu la enhlafunweni angazi ukuthi kwenzekani ngapha phama senginuka phutshwala sengitshela ukuthi hayi bengiqulekile kuthiwa kona ubaba lapha okwamshibe wehleli lapha emthunzini kuthiwa wathatha ijuba lakho angiqulela ngalo. Mangivuka lapho bangixhakathisa bangiphosa evelini siye ekhaya manje. Mangifika ekhaya lapho bafuna lesi sibhamu lesi. Angizwa ukuthi ngithini? Abangishayanga kanje kwazi kwashuma kwakhaluma wathi hayi bomyekeni weHadebe lo muntu nje akanaso isibhamu. Kwathi mina ngathi wemama ngusukhuluma iphutha isibhamu nginaso. Induku esikuvumisa mfoko. Anginaso ngaleso sikhathi isibhamu ngivunyiswa induku ngathi cha abantu bomthetho isibhamu nginaso ngicela nibuye kusasa ngo5 intambama nezosilanda ngizobe sengisilandile la sikhona. Angiyeka amaphoyisa abo ukungiyeka ngaphuthuma ka manje sengihamba ke manje ngimpumpa ngifuna lesi sibhamu ngoba mawungakazi ushawa amaphoyisa uvume isibhamu ongasaza kwazi lutho. Angizwa ukuthi ngithini? Ngafuna ke lesi sibhamu ngaze ngasithola komunye umuntu. Mangithola lesi sibhamu kanti ungithengisela isibhamu esibulala iphoyisa. Angizwa ukuthi ngithini? Sibulala iphoyisa ekade liphenya icala lokubulawa kwephoyisa. Iphoyisa ekade liphenya icala loCable no Aglioti no Selebi. Awubazi ngisho ukubazi labantu engikhuluma ngabo.
hayi ngihambe ke inkantolo ke kuse gcina ukuthi ke futhi ngatoka kakhulu lapha ngoba ngatoka iminyaka emithathu mina ngize ngagwetshwa ngonyaka wesine ngashawa ngeminyaka u18 ngahlala iminyaka yambili kuleyo mnyaka engayigwetshiwe ingalesi sikhathi ngoba ejele nganginesikhathi sokwengenza lutho ngacela ekhaya ukuthi bangilethele ama exercise ngaqala ke ngabhala lencwadi le yayise imanuscript ke usukusabhale nje ngesandla ngizwe ukuthi ngithini mangibhale ngesandla lapha exerciseini ngathi mangiqeda ukuyifunda yayise ngangaboni futhi ngabona sekumanzi ukuthi kanti ngiyakhala njengoba ngifunda lencwadi ebhalwe yimi ngithe mangiqeda ukuyifunda ngayinikeza bani umphathi wejele ngaqopha umlando wayifunda umphathi wejele wakhala mina inyembezi wathi no wabhala isicelo esikhethekile ebhalela bani umshushiso omkhulu udirector of public prosecution ebhala isicelo esikhethekile sokuthi ucela kubuye kwezicala lami liqulwe kabusha wayese supporta ngale ncwadi le ngiyibhalile ngizwe ukuthi ngithini copy yakhe kuthiwa naye uDPP wayifunda lencwadi wakhala wazwa idlulisela unkosikazi wakhe nonkosikazi wakhe wayifunda wakhala ngizwe ukuthi ngithini wabuya weza kumina umphathi wejele wathi lencwadi ucela ukuthi ngemvumo yami angithathele yona yisephi kubashicilele eMaritzburg bakwashatha and iyoshicilelwa la yafika khona lo ncwadi yashicilelwa emveni kwalokho ngaqopha umlando mina ngoba le ncwadi yami ngahlabana ngaphuma unumber 1 ngathola umkomelo weNational Library of South Africa ngathola unumber 1 incwadi yami unumber 2 kwakuyincwadi eyibhalwe umunye ubaba kwakuthiwa uMandla Morris Ndlovu incwadi yakhe isihloko sithi amathonsi abanzi unumber 3 kwakuyincwadi eyibhalwe umzimba ngade isihloko sakhe sithi ifa ngokufa emveni kwalokho ngabuya mina ngahlonishwa yini inhlangano yababhali usiba ngalosikhathi bekusihlalo walo kwakusungubani ngabuya ngahlonishwa yini umnyango wezamaciko namasiko kwaZulu Natal ulo mama lo usibhidla saphetha wathi mfana wami nami incwadi le yakho ngiyifundile ngithe mangiqeda ukuyifunda ngakhala kanye kubaba wasekhaya wayifunda naye wakhala khaliswa amagalelo ahamba ngizwe ukuthi ngithini yakuzwa ngokubhalile ngaleso sikhathi isicelo sekubani umshushiso omkhulu emveni kwalokho icala labuyekezwa lithe malibuyekezwe icala kwathola laqulwa kabusha maliqulwa kabusha kwathola ngempela anginalo icala manje singaphezulu sakho sathini ndaba lapho ke umbuso istate kwathiwa nginxashezele nganikezwe izinkomo ezu8 kwathiwa ngihambe ngiyofuya ngoba angikwazi ukuphila kumande impilo yami suke yama nganxeshezelwa ngalezi zinkomo ezu8 ukuthi manje ngiyofuya ngikwazi ukudayisa ngidle ngisenge nabantwana bami manginikwa lezi zinkomo ezu8 kanti kuzofika lesifo lesi umbendeni wayishava cha